Imvula enamandla iqhubeka nokuyidliva ezingxenyeni zasempumalanga. Icekele phansi izindlu ezingaphezulu kwekhulu, ingqalasizinda yamanzi, imigwaqo namabhuloho yashiya izakhamuzi eziningi zingenawo ugesi. Owengamele umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uthi lo monakalo wenzekile kungenzeka uhlonzwe njengenhlekelele maduze ukuze kungenelele uhulumeni kazwelonke. We've made a preliminary request for Nkomazi alone. We need over 300 million just to respond in some of the immediate areas that they indicated. We have not added the school as yet. We said they must do the assessment for the school so that at the end of the day we can have a very comprehensive report. We can ask the Premier to declare disaster area so that the national government can come in and assist us with the resources. Iziphathimandla zinxuse izakhamuzi kuba zigweme ukuwela amabhuloho agcwele ngokweqile. Our people, they don't want to listen because this water is moving. It's unlike water is standing. When water is moving, we don't even know whether the bridge is still there or is no longer there. And the majority of our people can't able to swim. So immediately they do what they have done now, I've seen today, is a bad thing. Izakhamuzi zithi zibhekene nesimo esinzima. Simo sethu emangweni asisi right, singenele manje etindlini sina 3 days. Kumoshakala certificate ebantwana, amabhuku ebantwana konke kumoshakala ikhasi etindlini, asikhoni nokupheka bugezi kude ucishile konke nalutho. Izikhukhula eziqhubekayo eMpumalanga ziphoqa ukuthi kuvalwe izikole ezingxenyeni ezithile zesifundazwe ngenxa yokugcwala kwemifula nobungozi emgwaqeni. Kuvalwe nendawo yezivakashi iKruger National Park. Izangoma zezulu iSouth African Weather Service zikhiphe isexwayiso esibomvu sesigaba se-10 semvula enamandla kulesifundazwe.